101 TV balaleli nani balandeli emakhaya njengoba nibona sihlezi namhlanje kumnandi sihlezi nenyanga enkulu ubaba uNobhilita inyanga yazwayo evunyiwe wena msakazi president elikhulu awuphathatha behosta X-Men. Hayi siyabonga baba. Cha dokotela besicela nje ukuthi ke uyichaze dokotela Kabanzi wenzele nje nomlaleli oqala ukubona. Hawu. Ngibonge lapho umsakazi, ngibonge nethimba lonke osebenza nalo o-producer lapha naba cameraman ngiyabona ngibingelele nje lonke. Lo nibingelelayo ke uDr Nobhilita inyanga esigili imanga. Inyanga umsakazi wami mina msakazi ngangayiboni ehambeni kwesikhathi ngigcina ngenyanga. Ngangikuzonda kabi unyanga la ngikhipha idlozi. Mina msakazi ngithwase ngo1994. Ngithwasa msakazi wami. Ayisumdala le nto yabo. So izinto eziningi la enyanga sengizenzile emsakazi wami ngizenze kakhulu clean ngubona abantu bengithanda nje ngiyakhumbula na ungifonela ungitshela ukuthi bangifona la ku101 TV ngakutshela ngathi ngile phesheya ngangise England lapho ngoba ngangithi ngizokubuya ngize ngapha ngathatha uhambo le India ngumuntu uhambe ecobela ulwazi ngapha nangapha ngoba ngise India nje kunomuntu enguwe nawo India uma beka kodwa kunye sokhuluma ngakho nje ohambeni lwe interview ethu msakazi sicela siqhubeke. Hawu kanti udokotela uyasazi isingisi? Usingisi ngiyashiblikela nje ngophela ngumuntu ohamba endaweni nabantu abahlukene so isingisi into engisebenza ngawo kakhulu. Kwangcono ke yazi futhi kuzosebenza kalula. Hayi cha dokotela ngiyakuzwa. So what challenge do you face of being a herbalist? Oh me or you? Hayi dokotela lembuzo hayi ake sihoxe. Hayi inkinga sihoxe siqhubele phambili. Dokotela igubhu unazo? Igubhu nginazo. Yabo nje lesi ngisiphathile msakazi wami ngoba ngifuna uzobuka ngizobukisa ababukeli lapha ekhaya. Lesigubhu msakazi sisebenza endaweni eziningi msakazi. Lesigubhu su 250,000. Lesigubhu lesi msakazi. La noma ngabe unamathenda noma ngabe la unahlobo luni lwebusiness noma ngabe la umashonisa noma ngabe unani lesigubhu siyadonsa. Lesigubhu engithi siyadonsa msakazi. Uyabo. So igubhu msakazi into engisebenza ngayo kakhulu sihlukene esami isigubhu sibiza su300 150 250 300 anginaso isigubhu esibiza kakhulu ngoba ngisiza abantu la ngiyasebenza umsebenzi wedlozi lo akuwo umsebenzi ukuthi ngidlale ngabantu yabona uma ufuna no250,000 ukunika nesigubhu kube kuwena ukuthi ufuna isigubhu esizokwenzela ini. Cha ngiyezwa dokotela sibona kakhulu. Bona umkhovi unayo umkhovi? Msakazi wami cathisa nje umbukeli lapha ekhaya imkhovu nginayo. Nginenhlobo zemkhovu emithathu msakazi. Nginomatindane, nginotokoloshe, nginomkhovu uqobo. Wena oshoyo ukuthi ufuna hlobo luni. Umkhovu uyabiza msakazi afuna uqamba ngoba uyazenza into zenzeka. Umkhovu isilwane esisizayo sikwazi ukulanda imfuyo ehlathini. Mina mangunika umkhovu angifuni ukuthi ulande uhamba wedwa. Uhambe nomuntu wakini noma ngabe unkosikazi wakho noma ngabe ubani ngoba noma ngakuthiwa uyahlula emhlabeni ufuna ukwazi ukuqhubeka ngemthetho engizobe ngikutshele yona ukuze uqhubeke imkhovu iqhubeke yenze enilandele khona lapha kimi. Izilwane lezo ezisebenza ngokwendlela wona osuke ufune ngayo mina ngizoyinika lento mina nginike lento zenze lento oyifunayo wena. Umsakazi ngicela nje ukuthi sathe ngokuqeda lo mbuzo lona ngoba ngifuna ukuthi ungabe usangibuza ukuthi konje uyimalini. Umkhovu mase ukhipha la ekhaya sukhipha ngo315,000. Siyakwazi thina ukuthi umkhovu sukhiphe u2 wesilisa wesifazana wena osho ukuthi ufuna ozokwenza ini kodwa uzokuhlupha kama uwodwa engathi ungathatha kube kubili. Hayi kezwakala dokotela kezwakala. Ngabuza omunye umbuzo la ndawo. Cha dokotela mhlambe asikhuluma nje ukuthi mhlambe nginebusiness. Hayibo. Islami kumele abehla baba. Ngebusiness dokotela ngicela ukubuza ukuthi ngingalikhuphula kanjani ukuthwalisa khona uyakwazi ukuthwalisa? Abantu abofika esigodlweni siyathwalisa uyayikhethela wena ufuna isithwalisa kanjani yabona nje ngoba ngiphethe naliqanda. Iqanda ngiphathele kona ababukeli lapha ekhaya ukuthi thina iqanda sikwazi ukwenza lento ezimbili ngalo. Iqanda leli mbukeli lapha ekhaya. Iqanda sikwazi thina ukwenza ukuthi iqanda lakho kube iqanda likanje kodwa lingafi. Abantu behlezi uphethe iqanda nje kube ngathi wena umuntu okhonza amaqanda kanti uyazi into ngoba lento siyayikhanda siyifake la thina. Ilanda imali lento lena
iqanda mawubeke lapha na uvuka wana imali isigcwele indlu la endlini ungasathi ukuvuka embedeni usuvumbula imali kanje bahleze bebuya bezobonga bebuya bezobonga bethi babu dokotela Nobhilita siyabonga into osenzele yona mina ngingabuka ngomfana omncane but ngimdala endimini uyabona lokhu ngiyakulento yakho esithwalo lokhu omunye ngakubuka ngathi nje into enhle sifaka lento la sifake lento lana sicwise lento lena sicwise kulento lena sikhande ngalento ingene la phakathi hayi lokhu sikutela ngo150 lokho yezwa 150 kodwa umsakazo wami ukuthi kuphela unyaka uyobe usuthi ngiyabonga udokotela Nobhilita wangisiza yebo so ithalo zakho dokotela ukutholise ngani kuyabe kube inyoka noma zibaningi inhlobonhlobo zelwana abantu abajwayele ukuyisebenzisa wena usebenzisa siphi umsakazo wami nababukeli lapha ekhaya ithwalo zihlukene ngoba ngichaza ngithi nginezigubhu mina nginesithwalo seqanda yebo nginesithwalo lokhu kuyinto ewumhlobiso kodwa mangikukhiphile ngathi ngiyakunika ngokuqala inyanga entathu uyobuzwa ngitshela ukuthi hayi sengiyabona dokotela Nobhilita into oyisho iyenzeka ngabe wakuthenga ngamalini dokotela lento angathi na ayazi igama kahle nje wayithenga ngamalini dokotela lento le esibiza imali engaka 150,000 noma 50 rand no lapho mfowethu lokhu sisebenza nomunye owenyanga ole India ngikulanda kuye lezinto lezi anginike nami ukudayisa ngapha ngufaka lento ngufaka ngoba nawo sesekufaka lento ngale nabese phinde kufaka lento bese bayakuthenga lana mfowethu uright lokho ngoba abantu abakubona ukuthi wona khona into nayo umuntu lokho ngeje endlini lokho ebona into khona kanti iwoza kanti udokotela ubuya ngisho eIndia ngibuya khona ivisi uyenze uphi udokotela wami ubalekile lo mbuzo asithi asiqhubeke hayi asiqhubeke baba dokotela umuthi wenhlanhla makuthi umuntu nje ongenanhlanhla unawo umuthi wenhlanhla awu umsakazo uyabona ke manje wangithinta emanonini uyabona ke umsakazo wami ngikutshela mina inhlanhla ngikhanda from eqaleni mina inhlanhla ngivuseleli kumuntu ngiyayikhanda lento la ekhaya uyabona so ababukeli lapha ekhaya ngifuna bazi inhlanhla mina ngiyayikhanda mina nginamafutha esadawana ngihlala somdlebe mina nginamafutha enkosazana inhlanhla ngiyikhanda from eqaleni mina ngifaka lezi nyanga bedlala ngabantu zithi nemithi zinamafutha obani namafutha mina nginamafutha enkosazana noma ngabuza noma iplay inyanga lezinyanga ekhona ziyangazi inhlanhla ngiyikhanda mina ngokuzethemba ngoba ngisuke ngazi ukuthi inhlanhla yakho ngifuna isebenze kangaka ukuthi ngiyabiza mfethu ngoba imithi engisebenzayo yawamanye amazwe angisebenzisi le mithi yalami ngiyahamba ngiyajubalala ngoba kade ngingekho nje hayi yabo mangase sifike ngakhuluma ngama-prize umuntu awufika esigodleni ngimchazele kahle hayi ngiyabuzwa awufika esigodleni ngizoyishiya inamba ngasekugcineni ngibadale nesigodlo sami ukuze abantu bekwazi ukufika besizakala ngicela dokotela ukubuyela emuva ngicela ukubuza ukuthi isithwalo secontract ingabe unaso yini ngisenzile ngiqala ukusenza ngonyaka odlule umsakazo wami isithwalo secontract indlela engisenza ngayo umsakazo wami ngifike ngikunike lento ngikuthetha hamba uyisebenzise uyisebenzise lento lemva ka 7 days ngithi buya mawubuya lapho umsakazo wami ebese ngikukhombe emathuneni umsakazo wami uma ngikukhombe emathuneni umsakazo wami ngifike lapha ngithi nanti ithuna lomuntu wesigwili ileliya ngikhombe ngithuna ngoba lezo ngitshela into zami ukuthi nali ithulo umuntu wesigwili la angifuni ukufaka ethuneni lomuntu oyihluphekela ozokulethela ukuhlupheka ngifike ngithi hamba lapha kwale lathuna lela ulale ngukugade la ngihlala emotweni lo ngikhulu la ngelokhuzana ngethosha ukuthi uyahamba ngoba ngifuna ukuthi mangidlala lapha kwetuna ubale uhamba ukuthi uyasaba bese uyabuya uthi hayi udokotela Nobhilita wanginika umuthi ongasebenzi kanti wena uyenzanga into engithe uyenza ingaphi ukuthi mangikuthwalisa mina ngifuna ukuthi ulale phezu kwetuna lapha ngukugade ngaba nama bodyguard ami lapha siloku sikhulu ngethosha koze kuse bese ngiyaphuma ngokunikela ngithi mina nanti lento hamba uyobuza uzobonga kuphela unyaka ngiyakutshela umsakazo wami isigubhu mangabe ngisikhiphe ngalowo ndlela ngasishana nesimix yesithwalo samathuna hayi ngiyakwenzela ngo300,000 igubhu umsakazi ngiyasebenza ngazo kakhulu igubhu zami zigila imanga ngoba ngikutshela umsakazi so isigubhu mangikunika mina umsakazi sithi sifika kuwena uthi kuphela u5 days usuyimillionaire kuthuka abantu bethi hayibo kwenzakalani kanti kunike ngasifaka lento khona le donsayo ngoba ngisiphathi nje lesi ngifuna abasakazi ababukele emakhaya besibona
so 250,000 lezi two madonsa lezi Umadonsa. sidonsa kuphela so wena ukufike usho ufuna ukwenza ini bese mina ngikwenza into engikwenzele yona but mina ngenza into esheshayo mina kuphela 7 days ungacebile mina angikhulumi indaba ukuthi mina uzobona uma kuphela unyaka angisebenzi lonto mina ngikhuluma indaba ukuthi uma nginesikhubu ngomsombuluko hlalo hlanu usihamba ngemoto enzima kakhulu imoto uyayiswapha njengesipho uma ngabe nginesikhubu sami mina imoto enginazo njengamanje iningi kakhulu umsakazi hayi kezokala dokotela yona imkhovu dokotela kuyinto okuyisebenzisa noma mhlambe wena awunayo umsakazi wami imkhovu ngisebenza ngayo kakhulu imkhovu ngisebenza ngayo kakhulu nginayo nje khona engiyade ngikhipha ngizole u2 ngikhiphe insizwa ngapha emnambidi ethi yayifuna uyisebenzisa imkhovu mina ngikwazi ukuthi ngikunikeze umkhovu ngufaka lento bese ngimukhipha umkhovu ngusa kuwena mawufika umkhovu lapha kuwe uzofika ukubuza umbuzo wodwa yonke imkhovu yami ibuza umbuzo wodwa mifike ekhaya ikubuza ukuthi siphi isikhwama sofaka imali uveza wallet kuthiwa ene ashisho la shothina afana abancane ashisho la shothina shifuna sheshikhulu yabo bafuna isikhwama esikhulu lesi usikhomba ubakhombise bese uyalala bese usebenzana bafana behambe landa imali uyothi uyafika esesothi imali 10 umkhovu wami ke lo engikhiphayo mina okwazi ukuthi ukwenza izinto zenzeke kuyakuwena ukuthi ufuna ukuthi umkhovu kwenzeleni mina umkhovu ngiyayitshela ukuthi lo ufuna ngibenzele ukuthi bafana bami lo ufuna ngibenzele ukuthi ngisho ukuthi i-track la kusalela inkukhu selaba namasondathe ngikunika le nto mina ngiyakutshela mina nginomkhovu umsakazi wami engiye ngawukhipha kwakhala ngendoda ngapha osuthu yathi lo mkhovu kelima uyashayela ke lo shayela straight ngisho ukuthi ushayela iUber makuthi ushayela iUber nje ngiyakwazi ukunika lo mkhovu odrivayo udrive mawuthi umuntu urequestile uhlela eUber ukubona imoto ihamba njengalishayela wena kanti unoyilalele kodwa nakakubona lelo kushaya lento le iyaya destination ifike ikubeke lento nomuntu onzima dokotela mina ngiyakutshela umsakazi wami abantu basezongibona ngoba ngisagila imanga phela ngisaya kude ngicela ukubuza la ukuthi engabe uyathwalisa ngenyoka yebo siyathwalisa ngenyoka umsakazi wami siyathwalisa ngenyoka kodwa ke siyifuna umuntu ezothwala ngenyoka afike nomuntu wakubo noma abambisene naye ngoba inyoka inemcilishi kakhulu ezobuya ihluphe ebusuku uyabona so kuzomela wazi ukuthi isetshenzwa kanjani mawuthi awukho kube khona osebenzayo uyabo mina inyoka engikukhiphela yona ikwazi ukuthi iphalaza imali lihleli kanje uyayitshela ukuthi phalaza 100,000 manje iyophalaza ngoba le nyoka seyikhane ngayifaka lento wena kuphela neconnection yokukhuluma nayo la ekhaya noma bengayazi beyibona ngehlo kodwa kunendlela yona okhuluma ngayo engutshela le nyoka zokhuluma nayo kanje utshe njengamanje nina bobani ngifuna manje into yokuthi iphalaza imali uthatha imali unifika esikhwameni uhambe mawuna le nyoka ngikunika yona awusebenzi ndaba ukuthi awunamali imali hlezi nje ikhona imali inyoka nginazo kakhulu umsakazi abantu abafika esigodlweni siyayikhipha kuyadepend ufuna inyoka ezokwenza ini ngoba ziyashiyana nazo ngama price hayi wona mkhulu umsebenzi ngiyathemba nabaleli bayezwe impela emakhaya ngiyathemba impela cha dokotela msakazi mina inhlanhla ngikhanda eqaleni abantu bahleze befika bezongibonga ngikhanda ngalendlela ukuthi mina mangifika ekhasino mina mangikunike le nto engisuke ngiyenzile ngifika ekhasino ngifika ufaka ikhadi uhlale phansi upressa nje kanye liroli lokuzana umshini lo khipha imali uthatha imali sokuhamba uhlala ekhasini usuku lonke mangikunike le nto mina ngoba ngikhanda inhlanhla mina ejolile kakhulu nezithako zakwamanye amazwe msakazi hayi muhle umsebenzi dokotela muhle dokotela mawukuthi ngumculi ngiartist ngifisa ukukhuphula umsebenzi wami thokoza esimene senganjalo ngenza njani luphi usizo engalithola wathini indaba ejule kakhulu lo ndaba msakazi wami umuthi wabaculi sinawo wena ufika esigodlweni usho ukuthi ngifuna ukuduma ingoma zami zidlala yonke indawo noma ngifuna ukushaya unyaka uyabona uyahlukanisa ukuthi ngifuna ukushaya unyaka noma ngifuna ukutrenda mawushaya unyaka ukhokha imali enkulu uma ufuna ukuthi utrende nje udlale ngapha kunento esiyenzayo sikunike yona album yakhe sesistudio sithi mi nansi lento lento uzoyenza lento lena uyenza le silento idede lebusuku indize lesilwane esithile sokunika kona esindizayo indize lento le la iyakhona lento lena iyohamba ishiya yonke indawo lana ukuthi nje la wona ukuzofika khona umculo wakho weyikhithela ufuna ukushaya unyaka mawufuna ukushaya unyaka uyawushaya unyaka ngento esiyikhipha la ekhaya abaculi nje bahleze befika abaningi ngeke ngibale phela kodwa nje bahleze befika abaculi bezothatha izinto
benze into zenzeke siyabona bayadlala bayabhukwa noma kuthiwa usuhlale kangakanani emculo kodwa udumi woza la ku Dr Nobhilita ngunike lento mina udume ushaya unyaka nawe udume wenze yonke into ube nemali njengabanye abaculi nginawo lento hayi ngizwakala mawukuthi dokotela nginenkinga kwami nomuzi ngihlushwa izilwane ezithize ngabe uyakwazi ukuthi unqinisele umuzi noma ubethele hayi bo hayi macha hayi bo kuNkulunkulu kwenze njani bathi bathatha hayi lapho emsakazi wami uthini indaba ejule kakhulu lapho makhulu ngendaba ukubethela siyabethela la ekhaya umsakazi siyabethela la siyesibheka umuzi ukuthi mingakanani nokuthi umuzi phela momkhulu nezinkinga zawo zinkulu umuzi mawumncane inkinga zawo zincane umuzi mawumncane siyaqala ku 10,000 15,000 depending ukuthi isimo simi kanjani ngokuthi unaziphi izinto okuneziphume lapho kodwa umuzi mawusumkhulu umsakazi sicharge ngempela lapho ngoba ngifike ngikwenze into eyodwa ngifike mina ngikukhiphele izinkukhu ezimbili ngikhiphe izinkukhu ezimbili mina mangikhiphe izinkukhu ezimbili lezi inkukhu sengifide lento le sezidle lento zidle for 7 days bese ngiyakutshela ngosuku ukuthi ngiyeza lapho mangifika lapho lezo nkukhu ngofika ngidedele egcekeni la kwakho ngezifo lezo nkukhu lezo izona nkukhu ezogada umuzi wakho ngisho ebusuku umuntu obona seziyenye into emini izinkukhu ebusuku zeyenye into zenza umsebenzi lezo nkukhu siyakwazi ukuyikhanda la ekhaya ukuthi ziphile mhlambe 15 years ingafi le nkukhu kufika ikhukhula kwenjani kuthiwa inkukhu isalile zibambili kuba ikhona nesikhokazi ayikwazi kuba namachwana la ekhaya cha zimbili nje mase kuhlwile enye basesangweni bese inhloko umuzi zenza umsebenzi umsakazi hayi cha dokotela ngiyadela mina ngiyadela impela ngiyadela kakhulu cha dokotela mawukuthi umuntu ufisa ukubona ke mhlambe ukuhlola nje bukhoma noma ufuna nje ukubona angenza kanjani ihlukene kakhulu lo ndaba umsakazi mawuthi ufuna ukuzongibona mina ufuna sikhulume nje mhlambe khona ufuna ukucebisa khona ukusiza khona kuba 1.5 ukungibona nje mawukuthi uzohlola u500 mawukuthi uhlola ngefoni kuzoba u600 ngoba phela kumele ngiyeke yonke into engiyenzayo manje athi ucingo lwakho so sihlola ngocingo lwefoni sihlola bukhoma i-consultation siyenze ukuthi sihlale sikhulume nawe umlomo nomlomo mina ngumuntu obhizi kakhulu so ukuthatha isikhathi sami ufuna ukukhuluma nami ufune ngikushage ngiyengibeza abantu bethi bakhala uDr Nobhilita uyabiza umuntu wenza ukubona 1.5 increase nami yizinto engikulona ngeke ngikwazi ukuthi ngidlale ngezinga lami ngalisebenzele le gama umsakazi hayi cha ngezwakala mawukuthi dokotela ngihlushwa umoya omubi phecelezi spoki udokotela uyakwazi ukuthi awukhiphe lo moya omubi awuxoshe ya lapho umsakazi siyakwenza lokho into engiyenze mawukuthi wena uyangitshela ukuthi unespoke esikuhluphayo kwakho ngifike nesami mina ngifike nesami ispoke ngifike ngisifake la egcekeni mangisifake sami sofika silo nalesi sakho zilo nalesi sakho zinqamana phezulu ziyophuma ngesanga mayiphuma ngesanga ispoke azizwani nokuhlala umsakazi endaweni sohlumezeka kuyona uma ngabe ispoke mina ngikhipha lesami sifike sishaya sisixoshe bese ngiyahlala la ekangahambi ngiphuza na idrink yakho la ozobuyithengile ngeke iphele idrink khona iyakwenzeka egcekeni ngokuthi nasi asisekho uyobona kunyaza ihlahla ekade zagcina ukunyaza egcekeni umsakazi unginikeza 150 wami ngihambe hayi uma ukuthi umuzi wakho omkhulu uma ukuthi umuzi okahle nje soqoka lapho uthi imalini kodwa nje ukhipha ispoke ayikuyabiza kakhulu hayi kuyabiza ngezwakala dokotela kuyabiza mkhulu ngezwakala kakhulu cha dokotela ake sikhulumele nomuntu ke otshotsheliwe noma mhlambe olahlekelwe yebo angiyabuza umsakazi lonto into ubala kakhulu lapho ukhona usanda kufika nje lenye ngedlule welahlekelwe ifortuna wathi Dr Nobhilita ngicela ungisize lapha ngilahlekelwe imoto sengifona emaphoyiseni ngafollow ama tracker lutho ngamnika le yanto ngathi mi hamba ukhuluma nayo ngo12 for 3 days wavuka imoto isegcekeni umuntu enamathele njengeshephisi kanje emotweni ebona umphakathi abantu kodwa umuntu uyakwazi ukubona abantu akakhuluma ngafonela kwathi udokotela nanga umuntu lapha egcekeni manje imoto nansi kodwa futhi unamathele kuyona kanjena akaxebuki ngathi mina miyeke kanjalo ngiyeza ngafeka ngamchela ngalento axebuka sehlulekile amaphoyisa sebehlulekile abantu betrack ngoba mina mangunika lento ngisuke ngigaranti ukuthi izoyenza into efuna yenza ayunzima dokotela uyabona nje usalapha umsakazi la ngiphatha izinto la engisebenza ngazo lapho iqanda lokho umbukela lapha ekhaya liqanda siyakwazi ukukhanda kwiqanda lenhlanhla umsakazi siyakwazi ukuba iqanda eliqhephula izitha ehlokane phakathi
siyakwazi umthakala iqanda ukulithatha silifake entweni yethu sisebenze sinika lona sithanga ukuphishise ehlane endleleni ebusuku ngo12 zonke izinto zami ehlukane la njengamanje kodwa ekugcineni moliphishisa iqanda lakho uzoyibona izinto zakho la phansi ngoba maliphishika kanje lithi vele into la phakathi bazovela abantu babone la ukuthi obani ngendlela esikhande ngayo la siyakwazi ukukhanda iqanda kube iqanda lenhlanhla ohlezi ufake phakathi njalo lenza imanga alifi ngisho ngashayisana nomuntu endleleni alifi into engathi insimbi le iqanda siyakwazi ukukhanda silifake lento la libe yinto olifunayo yona yabo abantu abathi iqanda lapha emakhaya afuna yazi ukuthi iqanda lenza noma yini thina uneyimanga dokotela ngilibona msakazi uneyimanga ubona isensizwa lefuna ukulibona phosa phansi bengicela ukuthi unginike ivumo njengoproducer ukuthi ngishaye phansi eqanda ngibotha leyifeni no mfoka baba lapho ngeke sikwazi nje ukuthi sishaye phansi yoqanda ngoba lizosuke life ngithi mina liqanda siyakwazi ukulikhanda lapho umsakazo wami lento mhlambe ngichaza kahle ngichaza kahle ngikwazi siyakwazi iqanda ukuthi silisebenze silifake lento uma ngabe silenzile kanje usuke iqanda lenhlanhla odi postela no lizofa njengamanje ungaliphosi phansi njengamanje vele uliphosa manje lizofa ngithi mina uma ngabe sengilifake lento alifi liba iqanda lenhlanhla ehleli nje elithule elenza umsebenzi osuke ngikhiphe kodwa liwenze phela suke lingaseyena iqanda kuyiqanda suke suyinto ethile ephilayo la osukwazi ukukhuluma nayo uyakwazi ukuthatha nalo la ufuna yakho ukuthi njengamanje akwenze ukuthi alifi kodwa singabeka imali phansi mina ngakunika into manje ngothi nje ngikwenze nasibonela yabona into engiphethe la lento lena uyayibona inhle kanjani uyayibona inhlanhla lokho emakhaba abukeli inhle kanjani lento ngunika yona mina sengiyifaka lento engiyifaka yona sengiyikhandela into engiyiyona ufuka ibeke la endlini uyithi yini lento dokotela kahle kahle awuchaze lento lena into yenhlanhla ephinde ivikele izitha lento le lento iyakwazi ukuthi la ebusuku ikhukhumale lento lena ibe yenye into iyoma ngasemnyango lento le ngisho akuhlupa abafana abagqekeza kanjani lento iyakwazi ukublock kanje ebusuku ibuye ikhuphuke iyehlele ngoba inezinto eziphakathi esijule ngazo kakhulu lento le mina msakazi ngifuna ababukeli baze emakhaya mina ngisona isigebengu mina umsebenzi wami uqondile thwi uma ngabe mina msakazi kunikeza izinto ngukala insuku ngithi emva ka 7 days kuzokwenzeka ukuthi uze uma ngenzekanga lokho ubuye ngunikeze imali yakho ngubuyisele imali yakho kodwa mina msakazi ngikutshela ukuthi bonke abantu engibasizayo engibathi uma kulento engisho ayenzeki bulanda imali yakho ayikho sekwabuye kubuye abantu bazobonga mina kumanje neemoto ezo5 ezu3 ngayi10 ezu2 babonga ngazo abantu kulonyaka neemoto ezo5 njengamanje imize sengithengile abantu kunensizwa nje yangapha elokhuzeni lapho nje indawo le Eastern Cape sanda kungithengela umuzi le bhalitho endaweni zabelungu ngathi mina awunalo idlozi lingidedela wangithengela umuzi nginemizi ewu4 nje manje mina nginomuzi endwebe nginomuzi lo sanda kuthela lensizwa le nginomuzi engisanda kwakha mina futhi engibhizi ngawo njengamanje ongapha emgababo ngiyasebenza kakhulu ngoba idlozi liyayifaka imali hayi dokotela hayi nami ngiyabona uqaqamagula unolayini lapha na kwami nolayini sinohlelo manje lokuthi sishintshe indawo yokusebenza cause manje abantu bashiswa ilanga lapha noma sifake ishethe ngoba mina ngikahlahle ngizosiza abantu la uyabona so lo muntu lokho efona njalo kodwa ngizomhathenda ilokho nje inamba yami ithi 072 463 9202 Dr Nobhilita inamba leyo ozongithola kuyona izobanjwa umuntu ongisebenzelayo uma ubufona nje usho ukuthi ufuna usizo kanjani uzofika nini ilokho kuphela so dokotela awukho enkundleni zokuxhumana ngicose lapho ngibanga ngisakufaka kwakhona ngikhona ko Facebook lapha ufunani bakhona abaqashelwe ukuthi beattende ama social media ethu Dr Nobhilita herbalist uyabona umuntu lokho efona lana angazi ukuthi okay kodwa ngoba mhlambe sesiyaqeda msazokwazi umattend hayi vele sesiqedile dokotela cha sibonga kakhulu dokotela ukuzivakashela kakhulu ku101 TV sibonga kakhulu babukele emakhaya abalandeli page lethu niqhubeke njalo bakithi siyabonga kakhulu yebo dokotela yebo hayi sibonga kakhulu sibonga msakazi msakazi manje awusho ukwazi ukuba nalokho uzanda ushaya imali okugibela dokotela ufuna uDr ngoba ngathi uyasebenza dokotela nje unemali no ukuthi inenkinga ekhona ekhadini akazi kanjani awungeke uDr ngathi bamba itext street hayi dokotela no
Okay, ngiyabonga kakhulu msakazi. Ukuthi manje kuningi ekhona ngiyabona ukuthi kusafuna ukuhamba ngeemoto zomphakathi manje abantu bengangibone emotweni zami kakhulu. Namhlanje angiphathanga msakazi. Amateksi akhona nje kule ndawo. Abantu lo ungangithiya kangilift nje. Awu mfowethu kunjani? Sho kamanye mfethu. Yebo, amateksi akhona nje kule ndawo ngibona amateksi ayiThekwini. Oh ya mfethu akhona yabona nje ikhona irank esinayo kana ungaqalaza ngala mfethu. Uthe mfethu imalini ukuya eThekwini mfethu? Wow 22 rand. Hawu! Wow bafana bake 22 rand uyala eThekwini tuza nje? Ah mfethu 22 rand manje ngekho manje izinto ziyabiza baba. Mfethu bengilefte omunye umuntu ebengilethe ngalakho umuntu ebengizombona mfethu manje ngicela ungicwasela mfethu ngo12 rand. Shuthi phela maku 22 ngoba kuno 10 rand mina ngicela ngo12 rand mfethu. Wemfethu take up better mfethu. Ish. Kapeta impela mfethu. Ha wena mfethu ngicela imali ngithi usangoma nje. Awuhlangane nalokho. Usangoma noma yini awuhlangane nalokho. Awuhlangana nalokho hamba ngisho unayo mina ukuthi ngikwazi ukufika town suka ke la. Hayi ngisangoma noma inyanga ukuhlangana nabo ngithanda ngitshela indaba enganifuni. Hayi. Konje ubanje ngizomfoyela ngithathe lana. Sibona sangoma. Awu yebo bhuti kunjani? Ah saphela. Thokoza. Hayibo. Akusiyena uDr Nobhilita lo. Oh umfowethu ubani mfowethu? Lo ohlola kakhulu online. Hayi. Lapha kweYouTube. Yebo mfethu mina impela mfethu. Umsebenzi wami engiwenza lo mfowethu. Ya. Umhlaba uyazi mncane. Ubona. Hayi, ngifuna u10,000 rand wami. Wena wangifakisa wona. Wangihlola online ngo600. Wathi uzofika uzobethela ekhaya. Wangitshela ngeqanda ngaze lijana. Khona lapho wangibusafika. Yazi ngiyajabula ubona ngoba wena ukhumula ngicela wani siba manje lo. Bhuti ngicela ukuchaza kahle lento sengiyakhumbula bhuti. Into iyangishaya bhuti lapho ngafela imoto bhuti ngangakwazi ukufika kwakho bhuti. Ha? Upho u10,000 wami. Eheni. Ha? Awu, wena. Bhuti. Wena. Njengoba manje imali enginawo mina incane kakhulu nansi. Unane route. Ngiyathatha. Hawu, uswadla wasa 10 rand. Hawu bhuti. Ha? Bhuti kanti ngiyachaza ukuthi ngafela imoto nje. Wafela imoto. Ngabeza nesibhamu, ngabeza nesibhamu. Ye wena. Ngithi gijima nesibhamu.